Singakhonzi manje uthi noma umntwana kaNkulunkulu uyisitshu usetshenziswa uNkulunkulu kodwa mangabe usugqokile ungabonakala umehluko phakathi kwakho nomuntu ongakahlangani noJesu. There must be a difference. Carry yourself with dignity. Uyihloniphe. Hayi futhi uthi uhlonipha wena uhlonipha ithempeli likaNkulunkulu ophakeme. La kuhlala khona umoya kaNkulunkulu ophakemeyo. Bazalwane, uzokhuluma kanjani umoya ingcwele masiyinqunu? Uzokhuluma kanjani? Uzohlala kanjani? It's not about being in, bazalwane. As inhliziyo yakhe ingalangazeleli ukuthi I wanna be in things. Ngifuna ukuba seyintweni levels azokwenzelana ama levels. When the glory of God is ilahlekile, makulahleka inkazimulo, sizokhala kubani? Sizoqashaphi mangabe silahla inkazimulo?